hayi akukho njengoba sometimes nenkosi uma izongena iqale ekhaya imbongi so nami angikhona ukuzikhulumela ngikhulunyela ibona kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi angcono mina engithanda ukuthi nengijole into senazi ukuthi senayifanalaza so nami ngilindele lokho uma ukuthi ikhona i-team engifuna ngempela ezoxoxisana ne-team yami ngixoxisane nabantu abangiphethe noma sekuphuma isinqumo ukuthi ngempela ngesizini ezayo ngiyapha okwamanje ngeke ngize ngithi mina cha ngendaweni yokuthi angikazi lutho ngiyobona sekwenzeka njengabaphathi basebengitshela ukuthi hayi ndoda sekwenzeka kanje manje kulungile asenze kanje engakusho nje kuye ukuthi yabona ukusebenza noma ngathi usebenza kuphi as long ungakwazi ukusebenzisana kahle engakusho ukuthi lapho ngibizwe khona ngiyosebenza